Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu siyakhuluma kuzoba kuningi because sisempini niyangizwa bomama sisempini. Indaba yami ke inomama. Mase kuza ngale kuthando nesithembu. Sisaphumile oshabeni ngoba sibizwe yimpi. Kodwa futhi ke kulama video engizobe ngenza ayisiphithiphithi. Ningixolele ngizobe ngihema kakhulu kwenye indawo angizukhuzeka. Ngingakafike kwisiphithiphithi nokugema kwami sinomyalezo la wobhuti. Asicela ukuthi abasenzele iqiniso. Lana bobhuti bami ozothola le video sine solution kulaba benu asebehleli mhlambe bethi bona abashadile bahanjelwa iminyaka kanjani. La kuthando nesithembu isho le esupport umama kakhulu. So kuthe mayiphela isizon njengoba kuphele nje kugcina kule episode yokugcina kunabo dade esifuna ukuthi abasuke eduze kwethu sinenkinga thina nabo. Labo dade bathini bathi indoda iyahlonishwa. Inkinga ke shuthi bona njengoba belokhu bebhala nje kukhona izinto okushayisana khona imibono eminingi belokhu bebhala ukuthi indoda iyahlonishwa uswele la azohlonipha khona le ndoda ayikhombayo ngoba la kuthando nesithembu kunezinto esithi zikhulunywa silalela ukuthi kodwa labo mama bayazwakala ukuthi baphukile inhliziyo. Sithi nale engayabo siyazi ukuthi akekho umuntu ovele esuke nje evutha umlilo. Labo dade ngoba asafuna ukubachazela futhi asibafuna eduze kwethu bathatheni bashadeni bobhuti siyacela sathani labantu laba nabo abantu beni hambani uyofuna amasomethe laphayana kuthando nesithembu kuma post akhuluma ngokuthi kwenzakalani ubabonisele kwenzeni mase kuba khona nje ukuthi indoda iyahlonishwa kuvele la kuvela khona umayeni kube khona ukuthi indoda iyahlonishwa ufuna indoda azoyihlonipha loyo nithatheni hambani niyothatha abantu beni banifuna endaweni ewrong ngoba la okhulunywa khona ngokuthi umuntu oroba umhlokolozo uzo-react. Umuntu omphula inhliziyo uyazwakala umuntu okhulumayo ukhuluma ukuthi inhliziyo ephukile le. Amanxeba lawa yilonto esidalwe umuntu and ukhalela yena lo muntu okwenzile ngoba ufuna ukuthi econsider ukuthi wenza izinto ezingake wrong kimi. Masufuna ngidlule labo sisika abahambe bekhomba amadoda ahlonishwayo anibathatheni sisizeni nisathelele abantu laba benu ngoba asibazi abantu asifuni ukuyihlanganisa nabo into isizogcina izohlangana anti sina sidlali sisempini la asibafuni ke laba sifuna behambe beyohlonipha kulezi indawo abayikhomba khona balandeni hey. Nawe lapho onomalume wakho osubonayo ukuthi ulahle ithemba ngaye awuhambi uyomfunela upartner lapha la kukhona nje ipost engothando nesithembu kwase kuba khona icomment ethi indoda iyahlonishwa ngoba lo okhomenta ngaphansi kwaleyo post ukhuluma egameni ukhulumela entweni ukuthi thina sibuke nayo uthando nesithembu and le ndoda akhuluma ukuthi iyahlonishwa ukhuluma ngomseleko kodwa umseleko thina sibuka ukuthi yini engeza ukuthi abantu abakhalazayo amakhosikazi akhe and adinga impendulo kuyena adinga yena attend lezi ndawo angayi attend as a husband afike udade athi indoda iyahlonishwa mnikezeni lo malume wenu eningamhloniphi yabo malume wenu lo eningamhloniphi ngokuthi akashadile. Omalume baka siyacela sezuthi usiyacela ngabahloniphi because ubuka ukuthi umshado iwona ozowenza ukuthi behlonipheke nabaya ama-soulmate abo umalume hey guys bafunani lapha bathatheni ngoba shothi ikhona into abazoyithola bona ikhona indoda abayifunayo ngokuthi bahambe ethi indoda iyahlonishwa asazi ukuthi bakhuluma ngani. Abathathwe abashadwe abahambe ke beyohlonipha ke lawo madoda lawo ngoba ubaba umseleko mina ngizoba nenkinga nawe mina sengiyibala mawuthi wena kulento esilalelile awuboni ukuthi wenzeni kuyo yonke nje lento esilandelayo awumboni wena ukuthi wenzeni. Mina ngizokushaya Nkosi yami. Hayibo,
Ngizokushaya ngikubhuquzise phansi ngoba ngizohluleka ukukuchazela. I-anger yami izosukuma ime ngey'nyawo uma uthi nawe umbona ukuthi wenzeni kule zinto ey'balwayo ey'velayo. Abathathwe labo, abathathwe beke ukusibangela isidina, abathathwe labo beye ukubanga isicefe. Shuthi umuntu lo nebhosi yakhe emthukayo ngoba naku avume lokho because uzohola ekugcineni. Umuntu lo ohambe nje ebizwa ngawo wonke amagama ngoba ukhona lento le ayimele lapho. Abathathwe laba abathathwe beshadwe befake emizini yabo ukuze-ke ezothi indoda iyahlonishwa, sike sibone ukuthi ukhuluma ngani mhlampe-ke eshikhona eduze leyo ndoda. Ngoba ngeke uzusitshela ukuthi wena uthi indoda iyahlonipha ukhulunywa ngumselekhu lo othatha izinto amakhosikazi akhe ayidale yena zaba wrong kuwona azenze sanhlekisa uma ekhuluma la ekubeni ngabe uyabasiza kulezo y'nkinga ey'dalwe wuye iningi lazo. Ngicela uma unobhuti wakho osubona ukuthi ngathi ushiwa isikhathi ukhona angalilahli ithemba. Bakhona bathi indoda iyahlonishwa noma ingathunya inhlamba, bakhona basho njalo. Ma unomalume wakho ubona ukuthi cha niyafisa ukuba nomalumekazi, bakhona. Nawe ma uwubhuti lapho ningasadlali ngisho le midlalo le yoku-social media le enifunana khona lokhu kwama-blind date, naba kuthandwe nesithembu kuma-page akhona, kuma-video kuthandwe nesithembu. Lona nje uthe indoda iyahlonishwa, mthatheni, bathatheni bayanidinga ngoba thina sizobashaya. Ukubashaya nje sigcina sibashaya ngoba umuntu uma ezophathwa umsangano ongcona akasanganele eduze komuntu odingayo ukuthi yebe seduze kwakhe. Hayibo, usho ukuthi khona umuntu owumama ongabona ukuthi le mfishi nje ikhona idala obani? Abathathwe, bathatheni. Nawe sisokhathazekile ukuthi ubhuti wakho awuboni kahle kodwa uyabona ukuthi umdingela umuntu onhloboni. Bakhona bathi la bona indoda nje ngokuba yindoda iyahlonishwa. Thathani labo-ke, xhumana nobhuti wakho, labo abalandeli bakuthanda nesithembu, ababukuthanda nesithembu, base-ke bona baphuma nokuthi indoda iyahlonishwa. Inkinga yakho ufuna indoda. Ufuna indoda inkinga yakhe, indoda engatholakali le azoyihlonipha. Ngoba lokho esikubuka nothando nesithembu kuyaphambana naleyo view. Cela ningisize-ke nenze sure ukuthi bayatholakala, bayahlangana. Obhuti laba esuke isikhathi eside ngoba phela manje lo muntu uzolobe yayinkinga, ayikho into osisi ukuthi ikhulunywa nayo izwakala. Indoda iyahlonishwa nje into edume ekhanda lakhe. Hey bo.